Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Wenza kwethu. Nathi indaba ebalekile ukuthi singabantu basemzansi noma abahlali base South Africa. Abantu bezezizwe abazilutho ngathi njengabahlali base South Africa. Iyodwa into abangayazi yileyo ukuthi sesilwela ukuphila. Sesilwela ukuphila nje vo. Ayikho enye into. Asilwela ukufa kodwa silwela ukuphila. Ngifuna ukuthi zinganza kwethu ngiyibeke icace ithi ba ukuthi singabahlali base South Africa sesikhoshiswe kakhulu futhi sesimanipulate kakhulu ngolimi lwesiNgisi, sihlukumezwe kakhulu. Kodwa into esiyenzayo njengamanje abantu base South Africa balwela ukuphila. So ke ngifuna futhi ukunixwayisa ukuthi ayikho lento ekuthiwa izanaphobia, phecelezi ukusabisa kubantu bokufika. Ayikho lento elokhe ibizwa ngegama lesiNgisi kuthiwa izanaphobia. Ayikakaze futhi yabakhona. Kodwa abantu abayiphehlayo nabantu abayiphakamisayo nabantu abayithusayo benze ngazi ukuthi ikhona ibe ingekho, abantu bezepolitiki, abantu esabanikeza amandla, abantu esabenza bathembeka, abantu esabenza bawutho kade bengalona utho kodwa benziwe yithina siwumphakathi. Njengamanje ke ngifuna ukumemezela, ngifuna kucace ukuthi ba ukuthi bantu bepolitiki siyanibona futhi sesiyanazi, kodwa ngifuna nazi ukuthi njengamanje sesilwela ukuphila. We are fighting for survival njengamanje. And uyingozi umuntu ofighter for i-survival, uyingozi umuntu olwela ukuphila. Ngoba kade wayedlula ezimeni, asikho isimo esisha kuyena. Noma ngabe uyambulala uyakwazi lokho, noma ngabe uyamthuka uyakwazi lokho, noma ngabe uyambopha uyakwazi lokho, noma ngabe umncisha ukudla akadli uyakwazi ukulala engadlile. Umuntu oselwela ukuphila. Abantu basemzansi njengamanje sesilwela ukuphila. Sesifuna ukuphila, siyakulwela ukuphila. Sithi abantu bokufika abangenawo amaphepha abaphume bahambe eSouth Africa. Lubekiwe usuku umhla ka-30 June. Siyababona abencethezi bezepolitiki esibanikeze amandla abakhuluma, abanye babo babizwa ngodoctor njengamanje. Abanye njengamanje babizwa ngodoctor, kodwa futhi still sisaqhubeka sisababiza ngodoctor Mbuyiseni Ndlozi njengamanje. Nanoma ngabe sebesifulathela, kodwa sisaqhubeka sisabanikeza inhlonipho ngoba silwela ukuphila. We are fighting for survival. Abantu bezepolitiki basikhohlise kakhulu, bathatha into eyigugu kuthina, bathatha inhlonipho kuthina, into eyigugu lomuntu ophilayo. Bathatha inhlonipho, bathatha ubuntu, into eyigugu lomuntu ophilayo. Abantu bepolitiki, politicians, they have stolen a lot. They have stolen humility, they have stolen discipline for our society. Kodwa ngifuna ukubakhombisa oMbuyiseni Ndlozi, aboJulius Malema, ukuthi njengamanje singabantu basemzansi, abantu base South Africa silwela i-survival, silwela ukuphila njengamanje. We've been in this mess for a long time. Kodwa asikhonela la ukuzohluleka ukuzophela, asizukuphela la singabantu base South Africa. Sanibeka amagama abantu abaningi, nakhuluma amagama amakhulu esiNgisi, nakhuluma nge-tribalism, nakhuluma ngezanaphobia.
Lamagama makhulu, lamagama mawabiza ngesingisi. Xenophobia isho ukucwasa, isho ukusabisa. Yes, ebese kuthi i-tribalism isho ukubandlulula ngokwebala. Kodwa bafowethu nibe nilazi iqiniso, nangayibeka into okuyiyona eyiqiniso ukuthi izingane zabantu ziyadlengulwa day and night. Izingane zabantu ziyathunjwa day and night. Izingane zabantu zifidwa ngama-drugs day and night. Iy'ngane zabantu ziyinkubela ngenxa yama-drugs. Iy'ngane zabantu zibizwa ngamaphara ngenxa yama-drugs. Iy'ngane zabantu zosisi nodadewethu, iy'ngane zakwethu seyifidwe ngama-drugs ngenxa yabantu bokufika abangenamaphepha eSouth Africa ukuthi bebe sezweni lasemzansi. Bese kuthi abantu bezepolitiki banikezwa izimali ukuthi baqhubeke bakubhebhethekise kakhulu ukuthi umuntu omnyama wakubo abulawe kakhulu, acindezelwe kakhulu. Sesiside isikhathi senziwa izilima, sesiside isikhathi sicindezelwe. Njengamanje we are fighting for survival. Njengamanje silwela ukuphila. Njengamanje asenendaba ukuthi usengathini, usengawabeka lamagama akho wabekayo esingisi asabisayo ozanaphobia ebesingawazi bani. Kodwa know this, we are fighting for survival. Silwela ukuphila. Abantu basemzansi njengamanje bahlangene, basazohlangana abantu basemzansi njengamanje, and ngiyakuthembisa ukuthi behlangene bazonqoba. Abantu nje uma bene-unity ayikho into eyobahlukanisa. Kodwa ngithi njengamanje sikuzwile Mbuyiseni Ndlozi, abanye bekubiza ngo-Dr. Mbuyiseni Ndlozi, ukuthi uthi i-march and march ilokhuza isabisa abantu bokufika, i-xenophobia and i-tribalism. Usho zonke lezi zinto oyishoyo. Bengingazi ukuthi wena Mbuyiseni Ndlozi uma ngabe usuhlulwe ipolitiki wagijima waya kwi-radio station uzoqhamuka usubhayiza even more ukuthi uphumile manje, asakuboni noma uyipolitiki, uyipolitician noma yini, noma uyi-radio presenter, kodwa uyaqhamuka and wena abantu bastili basakuhlonipha basathi uDr. Mbuyiseni Ndlozi. Kodwa wena uthi abantu amalungelo abantu mawabukelwe phansi, futhi amalungelo abantu wena uwabukela phansi. Basibukelile phansi abantu bepolitiki, baqhamuka namagama amaningi basinikeza wona. Sifa indlala, sixakekile, futhi iy'ngane zethu zifidwe ngama-drugs, iy'ngane zethu zithunjiwe. Kwenziwa lezi zinto ekuthiwa human trafficking. Zidayisiwe iy'ngane zethu, zantshontshwa, zafidwa ama-drugs, zareyishwa, kwenziwa zonke izinto ongayicabanga. Kodwa baqhamuka abantu abafundile ababizwa ngo-Dr. Mbuyiseni Ndlovu bazothi i-tribalism, bazothi i-xenophobia. Njengamanje ngifuna nazi, we are fighting for survival. We are people of South African, we are fighting for survival. And we are saying, when we are a foreigner national, you did not have papers in South Africa, go back into your country. 30 June is a final words. You must have proper document for you to be in this country. And angikhulumi iqiniso kubantu ukuthi kuthiwa uma ngabe ungenawo amaphepha phindele emuva, kodwa nincamela ukuthi nizothi nina i-xenophobia, nithi i-tribalism. There is no such a thing xenophobic. There is no such a thing tribalism. There is no such a thing like that. There is no such a thing ukusabisa. There is no such a thing ukucwasa ngokobubaba. Kodwa ubugebengu esilwisana nabo ukuthi ube sezweni ngaphandle kwamaphepha. Inhloso yakho yokuthi ube sezweni ngaphandle kwamaphepha ikhona ukuthi uzokwenza ubugebengu. So now sithi phansi ngobugebengu phansi, phindelani emazweni enu niyolungisa amaphepha
Uma seseninamaphepha ukuthi ningaba la eSouth Africa, kulungile, ningaba khona, kodwa sithi hambani niyolungisa iy'ndaba zasemazweni akini. Ama-Nigerian elokhu eba ngumsindo eSouth Africa, yini kukhulu ukuthi nibuyele emuva ngoba nithi nina sithi sisho there's no place like home, but nina anifuni ukuya ezweni lenu. This is not a tribalism. This is not a xenophobia. We are fighting for survival. So many South Africans were left very angry after Dr. Ndlozi said what he said, with this chaos happening in South Africa between South Africans and foreigners. Which, for me, I do understand why South Africans are very angry. Because remember, Dr. Ndlozi was not on South African side. He was actually standing on the foreigners, but we cannot be surprised by his statement, by what he said. And this man right here, he's actually stating, we are not xenophobic, we are not tribalism, we are not fighting, we are not just fighting foreigners here, we are fighting for survival, because now they feel suffocated and they are kindly asking foreigners to say, can you please leave the country, so that when you leave, we can sort out our problems, the problems that we have in the country. We cannot solve those problems while you are here, because the country already is suffocating. The country already is going through a lot. There is high unemployment rate, high crime rate. It's a lot. A lot is going on, and I do understand people that come together to fight this fight, because it's a lot, man. It's a lot. It's really a lot. And we saw much yesterday that they found a lot of things, guys. Like, I was shocked. I was even shocked that they get to see such things in town. Like, how are these people doing such things, damaging people? I really do not stand with that. But anyway, please comment your thoughts down below in the comment section. What do you think about this one?